Ngiyaxolisa kubantwana baNkulunkulu abephakamile. Ngiyakhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha uNyazi lwezulu. Amen. Umfana wakwaTebanga entshonalanga le North West eRustenburg. Unyazi lwezulu linguThixo. Amen. Labo nobaba ongizalayo wahamba emhlabeni nami ngayikhethela lona. Ngicela ukubeka indaba emfishanyana nje yakithi. Engicelayo ukuthi mhlambe ingenzile ukuba ngingalali uma ngikulolu hambo engulo lobuNazaretha. Uthe ubaba obekhuluma ekuseni omunye uthi ngathi ngiyaqala ukukholwa. Angiyena umuntu-ke onenhlanhla mhlampe yokuthi mayelele kube khona okuhle noma akubonayo. Kodwa ngithi ngonyaka odlule ngithi kwaku-August noma uSeptember Uma ngilele ngibona ngiqhamuka kwenye indawana eyinsini ngiya ekhaya. Uma ngiphosa amehlo ekhaya ngibona kunomuntu oguqile laphana. Phambi kwakhe kunesitsha la ngiphakela khona iy'nkomo. Udla utshani lobu beyinkomo. Uthi ngenhliziyo lomuntu usekhaya kodwa Udlela esitsheni seyinkomo akaceli ngani bamphakele. Yeza ngiyangena egcekeni sengiya ngale la engakhona. Uma ngimbuka ngiyabona ukuthi umkhulu omdala umfabo kamkhulu uzalubaba. Ukade wahamba emhlabeni. Sengiyabuza ngenhliziyo ngithi hawu umkhulu akangeni ngani endlini acela ukudla. Useyaphenduka uyangibuza ukuthi angisizi ngani kodwa ngoba wena kuphela ongangisiza. Ngiyibuza ngenhliziyo ukuthi angimsiza ngani manje umkhulu. Uthi ngisekuhluphekeni okukhulu mntana omntanami. Uthi ngiphila ngakho lokhu. Ngithi mina ey mkhulu ngiyafisa ukukusiza uthi cha. Ukhonza iphi inkosi? Ngithi mina ngikhonza inkosi uNyazi lwezulu yasebuhleni. Uthi mana-ke ungaqala ungisize. Ngizohamba ngiye kuNkulunkulu uNyazi lwezulu lo muntu ohamba emhlabeni e, e, esonta eZCC. Uthi ngizohamba ngiye enkosini uNyazi lwezulu. Ngiyomcela ukuthi angisize silwe nezitha zakho. Sizinqobe. Bese ngiyaphindela kuwe ngizocela ukuthi mntana umntana ungisize. Uthi lokhu kudla ukudla engiphila ngakho. Ngase ngithi mina hayi kulungile mkhulu ngiyakuzwa. Ngicela ungene uzame ukuthi bakunike ukudla oku-right la endlini. Wayesephindela kulesiya sitsha waqhubeka nokudla loluya tshani. Sengiyaphaphama ekuseni ngitshela umakoti wakithi ukuthi ngiboneni. Uthi eyi ibuhlungu leyo nto. Ngicela uzame ukuyishe.